Woza nendlebe ngize nendaba. Allegedly weyanganza wethu awuthi ngimchathazele phela namhlanje kuvele lamehlo lawo asiyeke amehlo namhlanje kuvele indaba ezithi kugqekezwe ama-emails kababa wenkomo egqekezwe i-crime intelligence gqekezwe amaphoyisa phela kuthiwa uma egqekezwa becubungula lapha basebehlangane ney'thombe laphana kulezi y'thombe lezana kukhona namavidiyo kwenyawo kukhona ubaba wenkomo kanye nalensizwa leya kuthiwa yikati angazi noma la kwaMatlala noma la kwaDlamini Swazini something like that and mina ngithi Mkhwanazi angisazi Mtubatuba hayi angisazi Shamasi angisazi Nkwali hayi angisazi Indonga mfowethu hawu mhlawumbe ngizokuthiwa wathenga isitimela unganajantshi hayi no namhlanje uyasiprovela mfowethu ubaba wenkomo lo kanye nobani nekati ningathi nizwe ngami ngiyanazi nina niyathanda ukungifaka enkingeni ningathi ke nizwe ngami niyawazi lamajaji la eSouth Africa ukuthi awasipetula achibe nobaba wenkomo udede so manithi nizwe ngami ngizoboshwa and uma sengiboshiwe ngizohamba angazi ngizozizwa ngobani indaba allegedly